Angibingelele-ke babukeli. Igama lami nguLungisani wakaHlombe. Sesithatha isinqumo sokuthi ke nasimise zonke izinto ebesizenza noma inhlelo zethu ebesiphe kwazo. Njengoba sizothatha uhambo olukhulu kakhulu luya emthonjeni wothukela. Sobe siyokhulekela khona zonke izidingo zomphakathi, izinkinga nje zaseBergville sobe siyokhulekela khona. Sihamba nabo ke abafowethu laba siyi-DET-TV. But sicela ukuthi uchaze nje ukuthi yena kuzohamba kanjani, kuzokwenziwa kanjani nje. Okay. Ngithande ukubonga ithuba enginikwa lona. Nganza kwethula kukhona uhlelo olukhona esithola nje sesithola ngendlela eli-organizwe i-tour guide yakhona la uKhahlamba, uTerence. uTerence umfowethu omunye khona la entabeni zoKhahlamba ohambisa abantu abaningi eintabeni zoKhahlamba. So unohlelo lokuhambisa abantu ngomhla ka-23 bayolala entabeni zoKhahlamba ngasemthonjeni wothukela noma emthonjeni wothukela. So iprogram yakhe sithema sangabe siyibuka sayihalela ngoba ihamba kanje. Kuyolalwa eThukela Falls i-overnight leyo. Ngomhla ka-22 March abantu bayosuka endaweni zabo mhlambe eGoli, eThekwini ngokunjalo njalo. Ngo 2 o'clock bayofikela eWitwatersrand kube i-check-in leyo. Ngo 3 kune short hike eya eMahai Falls. Ngo 7 kune braai khona lapho ehotel eWitwatersrand. Then bese kuthi ngomhla ka-23 lapho ke nathi sobe sesikhona ngakhona thina ke lapho siyosukela la eBergville. Bona ngale eQwaqwa kuzoba ne-breakfast i-buffet. Kuzoba ne-buffet ngo 7. Ngo 8 kune they are packing for overnight. Ngo 10 kune shuttle to Sentinel and starts the hike. Kuzothi ngo 1 kube ne-lunch. Ngo 3 kuyafikelwa ecamping lapho kuzobe khentshelwe khona kuxhunywa amathende. Ngo 4 kune short hike eya eWestern Buttress Peak. Bese kuthi ngo 7 kune dinner bese kuyalalwa. Kuyothi ke makushaya umhla ka-24 kuyavukwa ekseni kubukela i-sunrise kube ne-coffee netiye. Bese kuthi ngo 6:15 kube ne-short hike eya eReborn's Falls. Then bese kuba ne-breakfast ngo 7:45. Then ke bese kuyabuyelwa ke emakhaya eWitwatersrand kulaba abazobe beqala eWitwatersrand abaya eBergville bazobe sebe eBergville. So thina ke njenge-DET sithi ke kunganjani uma ngabe singayijoyina le hike yabo kodwa siyijoyine ngezinga lethu ngapha eBergville, meaning ukuthi uma singathiwa sikhipha i-R1,000 umuntu ayedwa ngumphakathi nje laba bazobe suka eThekwini nabasuka eMaritzburg wonke umuntu lapho esuka khona. Sifikele eBergville not eFree State ngoba kuzobadurela abanye ngale ukuyobamba le program engale ngiqeda kuyibiza. Siyithathe ngapha eBergville. Kuchaza ukuthi lapho sizokwazi ukuthi sihambe u50 kilometers ngeenyawo i-round trip leyo kuya nokubuya. Samba nabo babusengwayo, samba nabo Lungisani noSiphe nabo bonke abanothando lokuthi baye khona lapha. Ngokusho kwaTerence uthe kungakuhle kakhulu uma ngabe bekhona abafisa ukuhamba bakhipha ama-R1,000 azokwazi ukuthi angamele amathende, angamele ukudla idina nebreakfast yasekuseni kanye nama-hiking azobe shawa lapho. So sithi kumuntu olapha ekhaya oseThekwini njengenjwayelo njengoba nazi ukuthi nokufikela kuthina la eRoyal Natal phindani ke manje sesenza i-trip ende kakhulu. Mangabe usithemba nathi sizoqala nje ukujima nje kuleli viki angithi. Kahle kahle nje kusasa lo. Yes. Lungelani ukuthi ke nizoshaya u50 kilometers okuyibanga elide kakhulu kodwa ke sizokwazi ukuthi imoto zenu sigcine emakhaya ethu lapha eMazizini bese ke i-trip iyaqala ke ngo 8 ekseni izofika eLesotho siphinde sibuye futhi ngeenyawo ningene ezimotweni zenu bese nihamba. Babusengwayo ngicela nje ukuzwe lakho uvo ngicabanga ukuthi nawe uzobe ukhona kulomkhankaso wokuzivocavoca silungiselela i-hike le eLesotho. Kwali ngisazotshela abantu ukuthi imininingwane ihamba kanjani. Ngiphinde ngibonge ukuthola leli thuba South Africa yonke namaphethelo. Impela njengoba sebechazile abafowethu nami akusekuningi engathi nganda ngako ngokukhuluma. Kuyilokho nje sicela ukuthi ngempela lento esebechazile othandayo sibambisane size siyofika la kufanele siyofika khona. Ngoba ngempela
umthandazo uyadingeka kakhulu. Ngiyagcizelela impela lapho sisacela abafisa ukuhambisana nathi abeze. Awasekho amaningi engathi ngiyakhuluma vele sebeqedile. Asibonge kakhulu ke emphakathi wakithi. Cela ukuthi ke nasi dibaneni imininingwane yonke nizoyithola epagini lethu kwa-DET TV njalo nje sohlezi ni update. Siyabonga. Inamba enizothola kuyo uTerence lona ozobe ehamba ngale Free State kulabo abafisa ukuhamba ngale Free State laba ba 2960 i-experience yabo ka 3 days 2 nights. Inamba yakhe ithi 072 253 2344. I-tour guide leyo Terence ozonamukela ngale Free State. I-trip ithi 2960 umuntu ngamunye, bese kuthi thina ngapha uma ngabe nifisa ukuhamba nalabo abazosukela eBergville, inamba yakhona ithi 084 73 52614. Bese ke sihlangana sonke ke siyodibana entabeni. Siyabonga kakhulu. Danko, siyabonga bafowethu.